uNkulunkulu akakulonde uphile uphuze uphumelele. Pastor weningi lo kuyachaza amaphupho. Ngiyacela ukuthi-ke ngiba member uma kuhle emehlweni ube umuntu ophonsayo itshelizwaneni unikele. Inamba kuyisenza kusongonani ka5 kuphela awungwhatsapp uyafona Monday to Friday kuphela. Thanda umthelo sawubona Pastor ngicela ubuze la ukushona ubhuba ke uhamba ne-ex yakho nishintshana ngokushayela imoto beku-code 14 ngiyafana. So kwenza nje number 1 ngokujwayelekelela uma uphupha i-ex kungabe uPaul uhluma uhamba nayo ngemoto noma ushayela nayo imoto. Lokho shuthi ke ngenzeka nisathandana nalo muntu nimoya munye ninomuzwa owodwa futhi nizobuyelana ukuhamba kwesikhathi. 2 kwesinye isikhathi omunye ayibeka kanje uma uphupha i-ex uPaul uhluma uhamba nayo ngemoto noma nishayela imoto. Lokho shuthi ke kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi ke uyena kuphela umuntu ongakwazi ukubambisana naye ube nenqubekela phambili ngenxa yokuthi uyakuqonda wena uyakucabangela futhi uzokweseka noma uyakweseka ke. 3 ngokwesintu uma uPaul uhluma uhamba nayo ngemoto noma ushayela nayo imoto. Lokho shuthi ke kungenzeka nahlanganiswa yidalwa nalo muntu futhi sesisondele isikhathi sokuthi nibuyelane noma nibuyisane noma zimbuyise nibuyelane. 4 ngokwenkolo ke uma uPaul uhluma uhamba nayo ngemoto noma ushayela nayo imoto. Lokho futhi kungenzeka nizobuyelana nalo muntu ngokuhamba kwesikhathi ngoba uNkulunkulu akavumi ukuthi nihlukane ngoba nahlanganiswa ngokwecebo lakhe. NgokaMathewu 19:6 ngakho-ke abasebabili kodwa-ke banyamanye. Ngakho-ke lokho akuhlanganisile uNkulunkulu umuntu ngakwahlukanisi ngokaMakhu 10:9. Ngakho-ke lokho akuhlanganisile uNkulunkulu akangahlukaniswa muntu.